Edoy. Bila. Emaki. Nginenkinga shami. Inkinga yani? Wathi unenkinga wakhulumela phasi phakamisa live. Nginenkinga. Kwendekeni? Kumhlungu njani la? Kushoniwe? La, letinyawo tami kumhlungu njani? Bo wendani? Angikhona kuhambe kahle shami imali. Yathi mina into la ngicabanga ukuthi Eh. phela nasilele nyalo. Mina bengicabanga ukuthi ebusuku siyalala. Ngathi basithuma kaShayini ebusuku zihambe solenza ama-order sibuye. Kuso sesila. Basithuma kuphi? kaShayini sihamba ebusuku bonke ekuseni ngo4 siyabuya. That is why sithola sivuka sigciniwe. Lokuthi siyasebenza ebusuku. Mabona bo wendani? Njani ukuthi ngilunga shami? Ha? Ngayenda njani ukuthi ngilunga? Hamba udlala ikhomo. Uyabona wena? Hlala ikhomo kanti obontoluleka konke amathambo akho. Yamngani, yabona namuhla ngulayile. Ngoba Ngubhidela mahala nje kunamvula ngibona ukuthi uyathamba ngiyajabula. uliphici Ulayikile nyalo kunamvula ubhizi ucabanga ukuthi into okhuluma kuqiniso kanti wena mina bengiyokudlalisa. Ufuna ukubona ukuthi uthamba yini uthambile nyalo. Ulayikile yepha. uliphici lemfana. Ngikuthole kahle namuhla wena. Hayi suka.